What it do, Bafetu? This is your boy Shookster with some dope and this is Ekhembo Bafetu Ngcela. Today we got the hardest thing for you viewers to shooting our first ever episode of Ngcela Ningishayeleni Yena, if you are cheater. So basically this show is about helping Abocheri and stuff like that. If we got you ladies. In case we are cheater, We're coming for you. Okay, I was telling you to spell it. Why did you write Ngcela Ningishayeleni Yena? If you are cheater, and basi right all along and manje sekayachitha like sekashintshile izinto asekho njenga before. wenzani so? Phone yakhe sinama-password manje akusamele ngithinte mina. Phone yakhe mayikhala akusamele mina ngiyibambe. Phone yakhe sehlezi do not disturb. Like kule malanga aphelile ngithole i-text yomunye ugirl so bathi bayohlangana esitoro nogirl. Amlandela mina abathola esitoro ngabuza ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo. Bathi-ke na-ke hayi umngani wami. Izolo ngithole i-text ukuthi bazohlangana namhlanje. So I'm sure ukhona Nizwile bafethu. Iyakhandeka le shandisi iyenziwa manje. Umjita somthwala ansi safe nje. Ani right. Siyam. Bafethu sesifikile ke khabo cheater kulapha ngathi sizongena khona sicela ukuthi nisibheke ukuthi senza njani. We are fixing the country nakho ke bafethu sabatwana. Simbona ukuthi yala. So nice. Coco. Mire. Show, vamos. Guys, yazi ngiyabona ngathi niphe text. Oh, relax. Now. I'm coming, man. What's that? Wenzajani? Notavula. Start up. Make song in la abuela mkhaya. Oh, thanks. Asimeli lakho le. Uye lo mchita thandazo. Ongakwenzeli. Kwenzakalani la? What they use to Toa magauni. Makondo. Ngenza yo. Kwenzakalani? My camera guys. No. Ubani wena? Mina ngikuini. Ubani nomfethu? Joe. Umuntu amlona la. Wait. Ubani? Thandazo. Explain le nto man big. What they use to tell abantu na makamera. Wait. Wako ngajani mfethu? Ngikhuluma nawe next. Whoa.
What's the use by since up to so far, we decide to go to solid lane. They disrespect me, man. I will explain for you, Natandazo. Explain. When? Beto, until how many years in Beto Naluche? Fetaikindo Enzo Kunuman. How many years you joined Naluchi? 2 years. I will explain for you. 2. Oh. 2 now. I'm fit. You are pula. Tell you going into Enzo Kunuman now. Okay, but the one manje my sister mtshela umenza nomuntu so kenza so wait tanda perfect wena uthanda ubani inhleke la awusitshela khuluma ethu yabochela relationship okay wena wakhawathi la akwazitshela ukuthi impilo relationship ufuna ungishaya mafethu bengizitshela lapeba wena bengizitshela top angilise mfethu angili please sibona ukuthi wenzani mlisi okay ngicela I'm coming back. Sanders, you know life. ubethe nebhiya ithekethe kwena ngobhizi busilawe setho Ngcela baba. Wenzani? wenzani wathi Mfethu. Whoa. Bona sa. Wohlanganisa le mess ne. Wena wenza ngathi I love you, man. sis. Ungazi ungishuta wena man. Queen don't go. wena ngabe uyiside chick ngabe uyi-main chick side chick 2 years of your life Okay guys. mara queen ngocabanga wena ucabanga honest ngimqiniso Makakhulume vele mina ngifuna wami. 4 years. Guys, I can't. Awubona ukuthi umuntu kanjani. Ayikho into engizoyidiscussa na. Ayikho. Okay, okay, chazela nomuntu wakho ke. So, ndazi singayilungisa le. Ngizothatha nilungisa nalo nto zakho. Awufuna ulungisa naye umuntu. Ayikho ngizoyilungisa naye. Ayikho ngizoyikhuluma nawe mina. Manje ubona into ekwenza so uyalungisa le nto le. Ngizokutshela ukuthi okuhlanganisana nawe kuphelile. Baby ngani? Ake sakuhlukanisa ikhotheni lezi ndazi. Ukhona usikhotheni
Ususola naye la kamereni, akususikhotheni. Bonga kubona ukuthi Ena ususola wathi naye. akafunuka Let mina. Mina ngikusikhathana. Wena ngizokushisa. Selaphi ukuthi Okay, ngisayithini. soyenza. Sesishala for 2 years. Okay, Isachiki sesi. Asimuze ukuthi uthini, asimuze ukuthi uthini. Asichazele ke wena mfethu ukuthi uthini. Story sami. ngizamile ukuthi ngi-explain ukuthi ngizini. Okay, ngeke ngiphi But bengazi ukuthi ngitshele njani ukuthi ngundasi. Kade vele ngibana wathi cousin yakho Esther ngicela unginike imali yeteksi. Ngihambe. Njengoba ngane ngine imali yeteksi. Shiya abantu abajolayo, shiya abantu abajolayo. Okay, wena ngipheke imali. I'm sorry. Sicela uhambe tu. Sicela uhambe. Ngidasi phela. Ungangibisi ngopeni. Ungangibisi. Wasondeleni mfethu usishaya. Mina sami singayikhuluma lento mina. Anibheke mabhawu wami, nibheke. Thanda mina. Mama, I didn't expect that. For 2 years. Ukwazi ukuthisa for 2 years. Kuhlala semena Sengalingeka ndazi. Walingeka. Ngathi ngilota Wenzani nge4 years? Walingeka 2 years. Ngabe uthola umuntu onemali. Okay. Ongcono nalomuntu lo. Sathi mina wena. Hey, lokuhlala semena nawe namhlanje. What's Joy! This is your boy Sub Chopper. I got Shookster in the mix here. Bafethu, yo, mbonile nani kwenzakaleni kulaphi? Yo, Jamani, When we say she come here, Ken. It's going crazy. It's going bananas. King Shookster wena ngasomhlophe lapha ayikona ziphi indaba bafethu nayo ke show yokuthoma bafethu ke lapha bethe indaba eshisayo indaba eziblind yabona nakho ngithokoza uwona lapha ayibona lapha ayikathanda kodwa wena ngathi uzosebenzisana nawe another episode of Ngcela Ningishayeleni Yena.